Injabulo kubathandi bomculo kaMaskandi ke lapha ke umthandeni ke enolwandle nkulu ke beyishuthela izithombe ke kuyona ke indawo yaseMoses Mabhida ke belungiselela ke ukuyongena ngaphakathi. Abantu abaningi bajabule kakhulu njengoba ke le khombo yaqopha umlando la eNingizimu Afrika ke ikakhulukazi ke nje kumaciko ke kaMaskandi. Bafowethu akinqala ke nibingelela la kwesiqiniseko esemedia moqala ungena kule channel ngicela usibulungiswa ke ucindezela button ka subscribe ke ukuze uthole ezinye indaba ke engizokwenzela zona. Bafowethu ke ulwandle ngolusebe lwaqonda ekhasini la kwaposta ke lapha ke wathi ke ziyakhala ke manje wathi ke wethu kusho ulwa esho item licokama ke lapha ke sikhumbule mesikhuluma ngolwandle nkulu ke sikhuluma ngentokazi ke enomlando omkhulu endimeni ke lapha ke kwiNkabi Nation iphinde izoba nomlando ke endimeni ke kaMaskandi njengoba ke yakwazi ukuthi ke benomthandeni ba break ama record akhona kaMaskandi wonke jikelele ukuthi ke baqopha umlando bashawa 23 million. Badibanile namhlanje bayishuthela izithombe bejabule behappy kukhombisa ukuthi ke labantu bafowethu bayazwana kakhulu futhi yayingekho vele into engabaxabanisa. Sikhumbule masikhuluma ngomthandeni sikhuluma ngomkhaya kaLwa, masikhuluma ngolwa sikhuluma ngomkhaya kaMthandeni. Ulwa idolobha lakhe ihluhluwe, Mthandeni idolobha lakhe ihluhluwe, kuphinde kuzoba umtuba nohlabisa. Bafowethu inhlelento ayiqhubeke phambili. Mthandeni sengenile wagila imhlolo wagila imanga zakhe edlala ingoma yakhe yodumo wasukuma sonke stadium. Mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo asidibane kwezinye.